Ngibingelele mbukele indaba enzi1KZNTV osundelwa uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezitheza maphambili osukwini lanamuhla. Iqalile eThekwini eyokulwisana nobugebengu. Bahlomule ngezindlu abasemijondolo. Amakhosi akhala ngokuxambukela komnyango. Kuphazamisekile ukufunda kwesikhungo iMangosuthu. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheke icele uhole umkhankaso wokulwisana nobugebengu ekhuluma engqungqutheleni ehlanganisa bombutho wamaphoyisa SAPS kanye nezinhlaka ezahlukene zezokuphepha kanye nentsha ucele ukuthi uma umphakathi uzoqhubeka nokuhluleka ukusukumela izigameko zobugebengu kangeke inqotshwe impi yokulwisana nobugebengu. Le ngqungquthela ezitsuku ezintathu ebanjwe eThekwini kuhlose ngayo ukuqinisa ukusebenzisana phakathi kwezinhlaka ezahlukene nokulwisana nobugebengu ikakhulukazi entsheni. Ilokhu iqhubeke njalo imizamo yokubheka indlela kanye namasu angasetshenziswa ukulwisana nesihlava sobugebengu. Emizameni yakamuva, ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheke icele ube yingxenye yengqungquthela ehlanganisa inhlaka zezokuphepha okungamaphoyisa, iCPF, intsha kanye nezinhlaka zikahulumeni dingidwa ke ngalo lolu daba. Ekhuluma lapha uNdosi ugxeke kakhulu ukuyithela ngabandawo komphakathi ezigamekweni zobugebengu. Uthi ke bayazi ukuthi amaphoyisa ayabake nogcobho kwezinye izikhathi kepha umphakathi unalo ilungelo lokusukumela izigameko ezifuzelezi. Crime is a societal matter. No, 10,000 women are raped in 3 months in South Africa. 50% of them are raped in their own houses. In their own houses, by the people that are supposed to be protecting them. Akupoyisa fonzo babipoyisa batsombedela. Asome sibepoyisa batsombedela. With regards to wenzani repera. Which means families must take responsibility. Because you are not going to tell me that nobody knows in that house ukuthi the angel will rape umshada. If the society doesn't rise, forget it. Okusabalala kweindawo zokucima ukoma, amakhaya angenayo imithetho eqinile kanye nakho ukushoda kwamathuba omsebenzi yezona zinto ezibalulwe njengehamba phambili ukubhebhethekisa lesihlava. Ukhomishana wamaphoyisa kuleli uvezeke ukuthi sebeqhamuke nezinhlelo ezintsha ezokuqinisekisa ke ukuthi bavula amathuba omsebenzi amaningi kulomkhakha ukuze ke kuthi noma intsha ingangenanga ekubena amaphoyisa kepha ke ibambe iqhaza kulombutho. As youth, there are opportunities. You are aware that sometimes, yes, you say you phone, there is no car that is coming out, or they say there is no bag because it needs to be fixed or for the puncture. Those are opportunities where youth can assist us by establishing co-ops and organizations where you can assist us in doing punctures. But of course, we don't want bush mechanics. We refer to those youth that are qualified in those specific qualifications. Form your own institutions and you come and assist us in doing this type of work so that we can also contribute towards eradication of unemployment in the country. Sekuyintsakavukela umcilo wesidwaba ukubonakala kwezigameko zodlame ezikoleni kanye nasezikhungweni zemfundo ephakeme kanti intsha ebeyingxenye lenqungquthela eqhamuka ezifundazweni ezahlukahlukene kuleli iveze ukuthi ke impilo ephilwa abantu abadala inomthelelo omkhulu ekuphumeni kwabo emgqinini. Lento enyenza ukuthi i-youth ixhumane necrime ingaba inhlupeko noma ukufunyezwa nakhona nokungabi nomsebenzi ufuna imali ngokusheshsha. We are lacking positive role models. Sikwazi ukuthi kuma communities kube khona those positive role models azokwazi ukudlala indima yokuthi zithi ingane ezisakhula mayibona ukuthi nangu lo muntu lo ngibukela kuyena ngifuna ukuba njengaye ngakusasa ufundile usebenza kakuhle wenza izinto ezinhle emphakathini nami ke ngizama ukwenza ngendlela abeyena ngihambe ngiye kuma institutions of high learning bese nami ngiyabuya nolwazi enginalo ngilethe kuona ama communities la ngiphila kuona. Into abangayiyenza umphakathi ngathi isupport
uma umphakathi mawungabona isidingo sokuthi kungabi nama tavern in 500 meters ezikolweni, then ngabona ukuthi kungaba noshintsho olukhulu ngoba mabanga understand ukuthi isikole yini esani futhi senzelweni, yilapho singabona khona siqala kubona khona ushintsho. Abona umphakathi uma ungama sithi hayi thina simele abantwana bethu besikole, sifuna ukuthi lo shintsho lo ubonakale vele emphakathini, then ngiyakutshela ushintsho lento esifunayo bungenzeka. Le ngqungquthela iyaqhubeka njengoba ke kungeyinsuku ezintathu. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesithekweni. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi iphenduliwe imithandazo yabahlali basemijondolo kwaMasinenge ogwini oluseningizimu nesifundazwe njengoba benikezelele ngezindlu ezingama-63 zokuqala. Ngokusho kwaKhuzeni kade hambele kuleya ndawo namuhla kusasele ezingama-882 okusamele zakhiwe nokulindela ukuthi ziqedwe ngonyaka ka-2024. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala unikezele ngezindlu kwimindeni engama-63 kwaMasinenge eMagate ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya. uZikalala uthi lolu hlobo lezindlu lungoluphambili ekubuyiseni isidima sabantu abampisholo abadla imbuya ngothi. Njengamanje uyabona imigwaqo yavulwa kukahle, izindlu zakhiwe zinhle, zinamanzi, ama-toilet, ugesi. Siyawubongela ke umphakathi wala. Namuhla sizohandover ezu-63 zokuqala, kodwa zizonke zicela ku-448 ezizophela before u-2024 or ngo-2024. Phakathi kwalemndeni ehlomulile ngezindlu kwaMasinenge, umndeni wakwaNhlomayo uphelelwa amazwi okuzibongela ngenxa yenjabulo. Ngangihlala endaweni eyayineka, impahla ibe manzi, kodwa namhlanje sendinesiteze bengingasazi. Ngithi Inkosi nibusise, ngibonge uhulumeni wethu kakhulu osithandayo ngoba ndimhlenje kungaye. Ezindabeni ze1KZNTV kubeka uNkosi khona Shezi kwaMasinenge ogwini. Kusaqhubeka ukukhethwa kubuholi bamakhosi ezifunda ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal. Amakhosi angaphansi kwesifunda iKingcetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal awaqhubekanga nokukhetha ubuholi kulesi sifunda futhi kanjalo nokukhetha ubuholi ubukazwe lonke. Inkosi uThembinkosi Xolo ikhuluma nezwe lesindaba ithi isizathu esiholele kulesi sinqumo ukuthi bafuna uhulumeni ayeke ukuxambukela ezintweni ezithinta ubuholi bomdabu nokuholela ekutheni isilo samabandla sigcine sesizwa ngohulumeni. Amakhosi ngaphansi kwesifunda iKingcetshwayo enyakatho nelikaMthaniya athatha isinqumo sokungangeneli ukhetho lekhutha ke ubuholi obusha kulesi sifunda isifundazwe kanjalo ke nolukazwe lonke nokuyisinqumo ke esathathwa ke emhlanganweni owawuhanjelwe ngamakhosi kuyisifunda ezahlukene owawuseGreyville eThekwini. Namhlanje ke njengoba amakhosi aseKingcetshwayo ebehlangene eShowe Town Hall asigcinile ke leso sinqumo njengoba ke engakhethanga ubuholi kulesi sifunda. Umhlangano sikamakhosi eKZN wonke eGreyville lapho esafika khona sathatha isinqumo sokuthi siyubukhosi bonke base-KZN asizuba ingxenye kuwona wonke ama-houses, asizungxenye yokhetho. Kuze kube manje ke awukaze bikho omunye umhlangano futhi osuke wahlanganisa amakhosi wonke emveni kwaloya mhlangano lapho kungashintsha khona isinqumo. Sisami kuleso sinqumo kuyisona esathathwa eGreyville ukuthi kahle kahle ubani okuyena omkhulu ngoba ukhona konke esikwenzayo kufike ukuthi kuprima even zonke inqumo ezithinta ubukhosi uthola ukuthi ziya kuprima, uthola ukuthi makunenqushunqushu endaweni kumbe emndenini wobukhosi uthola ukuthi uprima unelungelo lokuthi akhombe umuntu administrator oyobamba lesisalo leso. Kuyadida ngoba sazi ukuthi umuntu ofanele ukuthi athinteke ezintweni zobukhosi isilo uvela uprima abe namandla ukuthi akwenze lokho ngaphandle ukuthi kuthintwane nesilo. Kuyasididadidake. Kanti khona manjalo ke amakhosi ngaphansi kwesifunda iZululand akwazile ke ukungenela ukhetho wona izeke noma kuqale kwaba nezinxushunxushu. Ekhuluma ke neziko lezindaba lo1KZNTV uhlalo wamakhosi aseZululand Inkosi uNtshangase uthi ke akuningi angaluthembisa
kodwa kumsebenzi wakhe ukuba kaqhubeke nokuxhumanisa amakhosi nohulumeni ukuze ke izindawo zamakhosi zithuthuke. Afisa kuba mangihola indlu ngithwale lezi zinto ngiwaxhumanise kahle nohulumeni ngendlela ezawenza ukuthi izimfuno zawo zithuthuke nazo zonke izinto ezithuthukisa amakhosi nezizwe zawo emakhaya. Indlu le yaseZululand ifanele idingide zonke izinto ezithinta amakhosi ngemiphakathi yayo ngasemva emakhaya, ikakhulukazi ukuthuthuka kwemiphakathi. Ngasho ke ukuthi ke dadwethu vele amakhosi ebesevele seyenzile ilist ukuthi alindele ukuthi afisa ukuthi ngiwathwale kanjani ukuze ngiwaxhumaniseke nazo zonke inhlaka ezingenza ukuthi athuthuke kahle kakhulu. Lezi izindaba z1KZNTV, mina ngingusamukeli Sengqulunga, bengise Richards Bay. Kuphazamisekile ufunda kanye nokubhala kwezivivinyo esikhungweni semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology eThekwini ngemuva kokubidlanzana labafundi balesi sikhungo beshise bangqongqisa indlu ehlala onogada kanye nemoto emagcekeni alesi sikhungo. Kube ukuthi labafundi bakhala ngokungayitholi imali evele esikhwameni esilekelela abafundi iNSFAS noseholela ekutheni abafundi bavuka umbhejazana njengoba bethi bazobhala kanjani bengenazo izidingo. Isikhungo semfundo ephakeme esizinze elokishini uMlazi eThekwini kuphoqeke ukuthi sivalwe namhlanje ekseni njengoba ke abafundi bevuka umbhejazane bashisa ke imoto kanye ke nendawo lapho kuhlala khona onogada njengoba ke bekhala ngokungayitholi imali esiza ke bona ke abafundi ebizwa ngoNSFAS. Mhlawumbe ke sizocela ke kafushane umthwebuli wethu asikhombise umonakalo othe wadaleka njengoba ke namhlanje ekseni kuvukwe ngeindaba zokuthi ke bona abafundi bavukeke umbhejazane osukwini lwayizolo noma ke izolo kusihlwa bangqongqisa ke khona lapha njengoba ke bekhala ngokuthi lesi sikhwama esisiza abafundi asikaze ke sibakhokhele njengoba ke abanye behlala emqashweni nosekuphoqa ke ukuthi baxoshwe kanti ke abahlala khona la ngaphakathi bakhala ngokuthi ke abasenakho ukudla ngenxa ke yakho ke ukuhluleka kwaso lesikhwama. Ukukhulumisana kafushane nomunye wabafundi ohlala khona noma ke ofunda kusona lesi sikhungo butami sikubingelele sikwamukele mhlawumbe sicela nje usichazele kabanzi ngokwazi kwakho. Ngiyazi ukuthi ubushilo ukuthi awazi kakhulu ngokwenzekile njengoba uhlala ngaphandle yini eyenzekile la namhlanje? Empeleni nami into engibona manje kuseni kodwa ngeke ngeze ukuthi kunomsindo okhona malana nesikole ukuthi izinto abakhona ukuzenza for abafundi kodwa lokho kwenzeka namuhla angeke ngisho abafundi angazi ulwazi anginalo ukuthi ngabe yibona abashisela noma kwenzakaleni. Okay, ushilo bhuti ukuthi uke wezwa ukuthi ukhona umbhikisho abazoba nabo abafundi mhlawumbe mangasichazela ngalo. Empeleni into ekuyona ebinhloso for i-strike angeke ngibe nalo ulwazi ukuthi ngabe bengaba yini but thina sike saba nakho ezabafundi bekuyinhlambe bekuyikuthi uNSFAS ngoba mina nje ngoba ngumfundi ngakhona ukuregister ukuthi babethe uNSFAS uzongikhokhela for lonyaka nje wonke ngoba into yakhona ukuthi ngikhona ukuregister is because nganciphiselwa uNSFAS sikweletu kodwa imali letholwa monthly abafundi bonke angiyitholi. Njengoba ke isikhungo sesikhiphe sona statement sokuthi ukubhala obekulindele ukuthi kwenzeke angeke kusenzeka kuyamiswa mhlawumbe uphazamiseke kangakanani njengoba usho ukuthi ubulindele ukubhala namhlanje? Bona bene ngiphazamisekile ngoba bengathi namhlanje ngo1 ngiyabhala and bengiprepared futhi so kuzoba kumoshakala isikhathi siphinde futhi engabe ngiqhubeka nezinye izinto mhlawumbe ngizobe sisazophinde ngiqale phansi futhi ngiphinde ngilungiselele iphepha leli because namhlanje bade ngiready for lona. Sibonge kakhulu njengoba uyizwela ke mbukeli yena ke omunye wabafundi abafunda kusona ke lesikhungo ithimba ngesikhathi lifikile la mhlawumbe engakubalula ukuthi ke bona abafundi ababonakala nangokhalo njengoba bebonakala nje ugqwaqwa bephuma khona la ngaphakathi kanti ke futhi ithimba lizamile ukuthola bona ke abakhulumela abafundi beyinhlangano ezimela abafundi kepha ke abatholakali singakubalula ke futhi ukuthi ke abe onogada batshalwe kakhulu ke ukuqinisekisa ukuphepha nokuthi ke bonakala abafundi akuphinde ke kubonakale okwenzekile khona ke usukwini lwayizolo. Estatementini esikhishwe yilesikhungo sikuvezile ukuthi kazikho ingxoxo esibe nazo nabaholi babafundi ukukhombisa ke ukuthi kukhona abangene emengakho. Siphinde ke saxaka sona ke lesisenzo njengoba ke bethi abafundi bashise umlilo
endlini ehlala onogada bephakathi besebenzisa ke yona isanitizer kwacikela kaphansi ke impahla eningi yaso lesikhungo. Bathi ke sebevule icala emaphoyiseni kule ndawo kanti ke ukubhalwa kusamile. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Mbukeli yasithishelele ezitolo ungayindawo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele embukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lwanamuhla. Iqalile eThekwini yokulwisana nobugebengu. Bahlomule ngezindlu abasemijondolo. Amakhosi akhala ngokugxambukela komnyango. Kuphazamisekile ukufunda kwesikhungo iMangosuthu. Ilungu leqembu le-IFP emkhanyakude uKhila Mkhwanazi uthi ngemuva kokuphuma kwesinqumo senkantolo esichitha ubuholo bakhethwa kumhla zi-13 kuNhlangulana nonyaka beqembu le-IFP sebethatha isinqumo sokuduba umhlangano okuphasiswa kwebhajethi obekumele uhlale ngosuku lwangolwesithathu kumkhandlu wasemkhanyakude. Ekhuluma neziko lesindaba uMkhwanazi uthi bazoyiduba yonke imihlangano ezobizwa iqembu le-ANC njengoba ngokwezibalo zamakhansela zivuna i-IFP ngamakhansela ayi-18 kanti i-ANC yona inamakhansela ayi-11 kuphela. Ilungu leqembu le-IFP emkhanyakude uKhila Mkhwanazi uthi ngeke balibhade kwimihlangano ezobizwa umkhandlu wasemkhanyakude kulandela ukuthi iqembu le-IFP likhishiwe emandleni okuqoqobala lo mkhandlu. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mkhandlu wakhetha ubuholi beqembu le-IFP mhla zingu-13 kuNhlangulana kulonyaka njengoba inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ibuyisela ubuholi beqembu likaKhongolose emandleni okuhola lo mkhandlu. Inkantolo ke ayizange iwalalele ama-arguments ngaleli langa leli sikhona ngoMonday. Ayikazilalele ukuthi athina ama-arguments ethu ukuze siyibekele ukuthi le order ekhuluma ngayo inkantolo ayilimithi ubuholi omdaka labe sibakhiphile, yayilimitha thina umhla ka-18 until umhla ka-30. So inkantolo ayikazeke ivuma ukuthi singene kuma-arguments, ivele nje yadila ne-item ye-agency yaqeda lapho-ke yagranta yabuyisela omdaka e-office. So-ke iqiniso ukuthi bakhona e-office asazi ukuthi umkhandlu bazowuphatha kanjani ngoba namhlanje nje ngo2 babize umhlangano weCouncil. Uzokhumbula umsakazo ukuthi bawu11 siwu18 siphethe majority. Yasaba ke ngoba bafaka ibudget ukuyophasisa ibudget. Then asikwazi ukuphasisa ibudget eplanwe iminority iplanele imajority. Ubese veza ukuthi umkhandlu wasemkhanyakude uzoguqa ngenxa yezinqumo ezithathwa bengekho bona njengamakhansela amaningi e-IFP. Ngakho ngeke kuqhubeke ukusebenza kahle kulomkhandlu kuze kube kubuyiselwa iqembu le-IFP emandleni. Umkhandlu uzoguqa but uguqiswa ohlomuka no-administrator ngoba kune-item la yoku-extender i-contract ka-municipal manager actor njengamanje uNtuli. Ikhona i-addendum esesiyitholile i-agenda bayifihlile abalinde ukuthi bayiveze ngo2. Awukwazi umkhandlu ukufanishina ungalidwa imajority because asikwazi ukuphasisa lawo ma-item si-extend ethina ukuphatha kwalabo director nalo manager without ukuthi amandla aphethwe yithina. Okhulumela iqembu le-ANC kwisifunda iFar North uthi baphatheke kabi njengoba iqembu le-IFP liphazamisa ukusebenza kwalomkhandlu wasemkhanyakude. Ubese enxusa ukuthi bahloniphe isinqumo senkantolo. Ngombutho i-African National Congress siyafisa ukuzwakalisa ukuphatheka kabi kwethu ngendlela iqembu leNkatha Freedom Party elenza ngayo ukuphazamisa ukubuswa komkhandlu umkhanyakude municipality. Siyazi sonke ukuthi kunesinqumo senkantolo esaphuma esishoyo ukuthi akukho okufanele kwenzeke ekuphazamiseni kokuphatha umasipala kuze kube uAugust. Siyafisa ke ukusho ukuthi nabo la bekhona abayihloniphe inkantolo enkulu, abawuhloniphe umthetho sisekele wezwe, abahloniphe yonke imithetho yokubusa kwemkhandlu eNingizimu Afrika. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngisemtubatuba.
Umphakathi waseDokodweni kuWard 1 ngaphansi kwamasipala iMandeni ubambe imashi yokulwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane kule ndawo nosokuphenduka insakavukela kale mashi bibheke emtholampilo wendawo. Ikhansela kule ndawo umlungisi Shelembe uthe kubhlungu izingane seziyasaba nokuya ezikoleni ngenxa yalezi zigameko zokudlwengulwa kwazo. Le mashi bihlanganisa izihlaka ezahlukene okuwumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi, owezokuphepha, owezempilo kanye nezinhlangano ezingenzi nzuzo. Zisalokhu siqhubeke njalo nokunyuka izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane kuleli. Indawo yaseDokodweni nayo ibhekene nalesi sihlava njoba zinyuka njalo izibalo zabantwana abanukubezwa ngokocansi. Lo mphakathi ngokubambisana nezihlaka ezahlukene ubambe imashi yokukhuza lo mhlola. Abafundi abebeyingxenye lemashi kuvela ukuthi sebeyasaba nokuya ezikoleni. Zisithinte kakhulu kunezingane ngeweekend nje edlwenguliwe nayo eneminyaka ewu5 nakhona umuntu oseboshiwe. Sebebaningi kakhulu abantu belokhu bedlwengula esifisayo ukuthi bereport ikakhulukazi ke sebengenele nakubantu besilisa nakhona sebegcina bebahlukumeza abantu besilisa futhi einganeni ezincane ebese kuba ilaba abakhubazekile uthola ukuthi nabo bayithola behlukumezeka ngenxa yokuthi abakwazi ukuyikhulumela basuke bevalelekile endlini. Siyafisa ukuthi nabo bekhishelwe eminyango bekwazi ukuthi benakekeleke bereport futhi nabo izinto ezisuke ezithinta bona. Le mashi bihlanganisa intsha abadala iminyango eyahlukene okuhlanganisa wezokuphepha, owezokuthuthukiswa komphakathi kanye nezinhlangano ezingenzi inzuzo. Kanti bisuka kwi-toll gate ibheke emtholampilo eDokodweni. Lento yokuhlumeza abantwana bebebancane ibhlungu ngoba abantwana bagcine sebefa kwesinye isikhathi noma sebegcina sebetheleleka ngesifo sebengakwazi ukuthi kubebheka isasa labo bazolenza masebadala. Abanye abasakwazi ukufunda ngenxa yokuthi sebe nezingane abafanele bezinake. Izinhlaka ezahlukene bezingxenye lemashi nazo shumayela ivangeli lokuba kulwiswane nalesi sihlava. Abahlukunyezwayo baphumele obala baphinde bathole nokwesekwa. Besila endaweni yaseDokodweni besothi phansi ngokudlwengula abantu besifazane nezingane ngoba la endaweni yaseDokodweni bekudlodlobale kakhulu indaba yokudlwengula kwezingane nabesifazane. Ngizobhekisa kakhulu kobaba lapha yakobaba emakhaya kubuke ngazothi basixegisile kancane istrobe ekhaya. Bengithi mina kubona indlela yokugwema yonke lento eyenzakalayo ukuthi sithi phansi ukuthi beqinisa istrobe emakhaya ngoba yonke abantu abenza lento le abantu besilisa futhi abasebancane. Inhloso yalokuthi enasi deploy ema-police station ukuvula nama office victim empowerment ukuzokhuthaza victim asuke bevakashele eziteshini bezovula amacala ukuthi bathole usizo lokusiza ngokomphefumulo ngoba abanye victim bafika behlukumezekile kodwa uthola ukuthi amaphoyisa nawo enza umsebenzi wawo we-paperwork but thina ngoba sideploye ema-police station sideployele khona ukuthi sizosiza victim athole ukulekeleleka ngokomphefumulo siphinde futhi sibayise kuma-social worker. Kubukeka kuzomela umphakathi nohulumeni ubhukule basebenzisane ngokubambisana ukulwisana nalesi sihlava. Induna yesigodi eNatal Spa kuWard 7 ngaphansi kwamasipala iDumbe uNdodi Mnyando uthi kuningi ukuhlukumezeka ababhekana nako emaplazini behlukunyezwa abamhlophe. Umnyando usho lokho ekhuluma nethimba lesidaba kulandela udaba lomndeni wakwaDlamini wakuyona le ndawo odilezelwe indlu umnikazi wepulazi ngaphandle kokuxoxisana nabo. Ukhala imathonto umndeni wakaDlamini eDumbe emva kwesigameko sokudulizela indlu obuzama ukuyakha ngenxa yesimo salaba ahlala khona esasingasesihle ngokwenhlalo. Lo mndeni wakhe eplazini uthi wabona ngogandaganda womlungu wakule ndawo usuzodiliza ngaphandle kokuxoxisana nabo. Ongumama leli khaya uthi kumhlukumeza kakhulu ukuthi ubehleli kahle nomlungu omdala okuthema sekufika omusha kangaba buhle ubudlelwane ekubeni bese nesikhathi eside sebenza kule ndawo owaze walimala nesandla. Umuntu wakhe nalona ngihlukumeza abakangihlukumezi manje. Akasibhadala. Ingathi zonke ikashutha wayibutha yena. Ngiqhubeke ngathi ngisizwa yini njoba sinjeni mina ingabuhle. Uma ngiwashile nje kumele ngivuvuke kanye. Nguye lo muntu ongihlukumeza ekho konke lo. Ongumzukulu walogogo uthi mningi imizamo sebeyenzile ukuthola usizo kodwa okwamanje bengabikho okusenzekile. Wathi abakufisayo ukuthi lo mlungu ayikhokhe zonke indleko zabo
abese beqale ukwakha ngazo. Into ebekade ngifisa ukuthi nje omnumzane ufikela wona ngicela ukuthi nje asibuyisele umuzi wethu nendawo leno kuyona sinqabela kuyasibuyisela indawo asakhele indlu yethu. Into engiyidinga yileyo. Negama lethu ke sicelele phansi bese bona ukuthi wenze njani ngalo ngoba phela thina siuhlekwa nje yonke indawo. La siqhamuka khona njengamanje. Uma siqhamuka nje khona uthi ngabe babenzani plus lomlungu athela bese ukuthi indawo ngeyethu ngoba ugogo uyasho namanje ukuthi indawo ngeyakhe wamfica nayo. Induna yakule ndawo uthi ayamukelekile lento eyenziwe yilomlungu ngoba kade bahlala kule ndawo. Uthi lokho kwenzekile kuyafana nokuphula ilungelo lomuntu njengoba okuvelayo ukuthi lomlungu wafike ngephethe ngishincwadi ephuma enkantolo emgunyaza ukuthi adilize lona lendlu. Mangabe umthetho ukhona ngempela asikhohlisani ngomthetho akuchemi nomuntu. Ngifisa nje ukuthi lo mlungu owenze lento ayakhe lendlu. Alright. Ilokho nje ngishoyo. Ngalawo mazwi kuyosinika isithombe thina esila emaplazini ukuthi umthetho nawo usivikele. Kuyokwenza ukuthi nokwedeleleka kuphela. Ngikhonela lokho la ukuthi omhlophe ngomnyama uma inenkingi akezela. Kude bokhosibisi kisedumbe. Bukela sithi shalele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenziwa KZN-TV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili usukwini lanamuhla. Iqalile eThekwini yokulwisana nobugebengu bahlomule ngezindlu abasemjondolo. Amakhosi akhala ngokuxambukela komnyango. Kuphazamisekile ufunda kwesikhungo iMangosuthu. Mbukele kasibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-15.98 maqhathaniswa nedola semelika libu 19.47 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.80 maqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza $1,836 ounce kuthi wele ngahloziwe ubu $111 umphongolo. Mbukela ke sibheke engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi iqembu lezimnyama ngenkani Orlando Pirates ligaqela umqeqeshi waseSpain uPablo Franco Martino oke waqeqesha iqembu laseTanzania iSimba SC. Kwenzeka lokhu nje ezikamagebhula zisanda kwenza izinguquko kwithimba labaqeqeshi kulandela ukudedela kwesekela lomqeqeshi uFadlu Davidson. Lo mqeqeshi okubuya ukuthi kumanje usekhefini kwelabo beSpain uke wafunwa nayiqembu leMaromo Gallants ngaphambi kokuba lithole umqeqeshi odabuka ezweni laseCameroon. Mbukela kasibheke isimo sezulu esikalindeleka. Bukele ziyaguqala ebesikuphathele zona sithimba lesindaba le1KZN TV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.